Baba uNyambose hlangalezwe maphosa kubusa. Imina uWanda Zondi lo wamkhulisa esasemncane mfoka ithende zengane. Ngenxa yakho namhlanje sengiyakhombeka esixukwini ngike ngafikelwa izinyembezi umlando wakhe ezinsukwini. Wangifica ngingadlile waphaka ngasuthi umhlaba ungilahlile. Wisibane engingasoze sacisha empilweni yami. Wangifica ngigaqa walula isandla wangisukumisa ngahamba. UThixo akwandisele nkunzi yedune nemibala emihle. Usize enganginalo walinqoba umdala ngigcinele wena baba ngifuna ukukubona ukhokhoba. Ebuqhaweni bakho ngingagiya ngeshoba ingakho nalombhalo nguloba. Wangifica ngizindonga ezazwile wangakha ngenxa yakho namhlanje ebudodeni sengaba inkakha. Ngikufisela okuhle okungaphezu kwalokho ozifisela kona. Wangivulela esibayeni sakho ngangena ngakhula kanye nawakho amathole. Wasilusa ngokufana mina nezimvu zakhe emasini ungakhethi phela. Mhlampe mancane amagama okukubonga kulombhalo ngoba namanje zisangakhe zakhe iziyalo. Usiba legwalagwala lukufanele bukhoma ngicela ukukuhloma. Nkonyane yenkosi angisoze kuwe ngabe ilendizela kude inyosi ngiyohlezi kumntwana ozithobile onenhlonipho kuwe kanye nosapho lwakho nzile yasala okhambeni indodana yakhe iyabonga le wayithola ekukhambeni mhla kulwendima namhlanje zimilile izithelo wawuzitshala isishosha mase sikwazi ukuzambela sibongo wasisukumisa nowasidala namhlanje ngifundile ngineziqu ngiyijoni cha baba umkhulisile umfana wasekoloni Namhlanje ngiyindoda ngumlisa kodwa engikwaziyo lacisho wena ilangabi lomlilo wawuzongishisa. Ngabhala incwadi ngomlando wezinyembezi zami ngelinye ilanga ngiyocela imvelo ikufundele mayinethuba. Abantu sebengaphika ukuthi ngile nsika eyamiswa uwena ehlobo nasebusika. Ekukhuleni kwami kuwe kuningi engangikucosha ngize ngifike esigabeni sokuba ukapteni wamasosha. Stili ngisawumntwana kuwe noma ngingaphatha iphistili mavusa izindonga ezwayo jabu umthetho mfo kwadingiswayo qhawe elinqoba amaqhawe elavunywa ngisho izimpungu ezazibhema inqawe namhlanje libhala inkondlo yokubonga ilunga lomndeni walicosha endleleni senginyukile ngisesicongweni sentaba ngibonga ubaba wabo ubaba kimi ngingasena baba umazilambolwane umfo kanozindaba wangisula isililo wangihlomisa ngazo zonke izikhali zempilo ziqhenye ngami ndoda ngafunda ukuthi umuntu ubongwe esaphila nkunze nelunda mangingakubonganga ngabe ngenza iphutha ngoba ngenkathi ngilele enhluphekweni wena wangithuntutha imini uwanda zondi baba umthetho akukho kutheni bengidlulisa ukubonga wafika empilweni yami kulukhuni baba unyambosa umlomo wami uyasazi sakhe isipuni uhlobo lwenkanyezi yokuqala eyaletha ukukhanya ekusaseni lami umfana womxhosa ekoloni uyawuguqela umusa wakho baba unyambose ameni.